mntana malikithu malindlala lona ijele ngiyalesaba ijele mntanami ayanoyibekezeleli indlala bezela mntana malikithu malindlala awuyitshele ngiyalesaba ijele mntanami ayanoyibekezeleli indlala bezela mntana malikithu malindlala owitshele ngiyalesaba ijele mntanami ayanoyibekezeleli indlala bezela mntana malikithu malindlala oh anoyibekezeleli indlala bezela mntana malikithu malindlala owitshele ngiyalesaba ijele mntanami ayanoyibekezeleli indlala bezela mntana malikithu malindlala owitshele ngiyalesaba ijele mntanami. Phumani nibheke ngaphandle nifuna ababuya khona nibabuze ngaphakathi kunjani. Bayafunga babuya khona bathi alifakwa libuya nodaka. Izinsuku ngaphakathi zihamba ngonyawo lonwabo. Usuku luphenduka isonto, isonto liphenduka inyanga. Okwenzeka emva kwaloko kuyenzeka sikuzwe sekuwumlando kamufi. Bathi iyashisa insimbi ngaphakathi. Nalokudla enikuqenyelayo emakwini kuyimvela kancane lapho kusuke kungasekho ngisho uma. Nikhumbule, asikho isigodi esiguga namagxolo aso. Abazali bashiya kusondela izinsuku zokugcina kubona ilanga seliyozilahla kunini. Ngiyanibona nina. Okunidudayo ukubona abazali besaphila ukuba kibe kuya ngami bengizothi qalani manje nizigade nina. Zifundiseni ukubambisana niyeke ukwahlulelana. Uma kunzima ukutshela abanye ngamathuba omsebenzi, okungcono batsheleni labo ogogeni bahamba abanivulela inhlanhla, kuvele kushiyane kona ukwenza. Nikhula nifuna ukufaniswa nobaba benu abangamaphoyisa, nithe manikhula naphenduka izaphula mthetho, nibalekela ngisho amaphupheni. Nina kunibiza ukuthi nehlele izinto ezimbi njengejele ukuze niqale izinto ezibalulekile ukuzishaya indiva kwezinye mase nifunda ukuzithiba. Fundani nigogoda, uma kungenjalo niyohlezi nihlabelela isihlabelelo sezitandane esithi ukuba ubani ubesaphila. Nina mantombazane qalani manje nizifundise ukuzenzela izinto. Ithemba lenu makube ngumdala hayi abantu besilisa. Asikho isidingo sokwehla wenyuka nabantu bezimoto ngenxa yezinto abakwenzela zona. Wena jabule ekhaya ibhodi emalisayo eziko. Nina ninamandla kabi, inkinga nifuna ukutshelwa yonke into futhi angathi nizwa kakhulu ngabangani okudlula abazali. Fundani niqinise indlela yesikoleni iphelele empumelelweni kanti ebafaneni ayidalela ukuthi iphelele emshadweni kepha ngobude bendlela nokuxegelwa isimilo nigcina niphelele ethuneni. Nina bafowethu, isinamuva liyabukwa, ngifuna nikhule nazi la ngaphandle umuntu uzovuna kutshalile. Kufanele nazi empilweni kuyafukuza, asikho isikhathi sokuphumula. Bafowethu konakelephi nisukela inkukhu izihlalele nidla umthunzi wayo. Ngifuna nisazi isiZulu into yomuntu umhluzi wempisi ningayithathi ngaphandle kwemvume uma ungenayo amukela ukuthi awunayo. Ningayithakaseli impilo esheshayo sebenzisa okukhona uyosebenzela ongenako. Angeke ke ngize ngikhulume kakhulu ngejele phumani nifune sebebuya khona bazonitshela ukuthi ngaphakathi kunjani. Kungcono nibekezelele indlala ijele ngiyalesaba alikho ithuna lendlala. Awuyitshele ngiyalesaba ijele mntanami ayanoyibekezeleli indlala bezela mntanami alikhithi umalindlala. Thatha falazi uma ngiyawukela. Ijoko umqhele kanti eyakho le ndlela akekho bengayihamba kangcono ukudlula wena. Uyithemba. Usheshile ukumba umgodi ungakaphumi umphefumulo kuyicala ukuzilahla wena. Sesaphilela injabulo yesikhashana ngoba ubuhlungu sebuyihlobo esisha kule insuku. Engifumbathisa amazwi umntakamkhulu. Uthi kunenhloso ethile ngawe bayofakaza abaziyo hlale emlindelweni. Engazi ukuthi ubungatshela nalabo abazivocavocayo ukuthi kunamandla atholakala emkhulekweni. Uwumbhalo omuhle buka. Manje usukelani kuwe ngoba bakufunda nje bafisa ukufana nawe. Makwenzeka kukulungela mina ngiyakubongela. Kodwa udinga ukushayela izandla phela ubuvele uzikweleta wena. Ukhumbuleke mntakamkhulu ukuthi nakho konke okwenza kuyoba nomphumela. Ungenzeli thina nathi sixakekela. Akekho umuntu okukweleta impumelelo uma ungayifuni yeke nina najayizwa kabi ukuncenga. Kuyimanje khona ocabanga ukuyontshontsha kodwa uyazi ukuthi kungenzeka afe noma aboshwe. Nisebenzisa nemithi uthakathiweni lo muntu. Khona wesifazane obaziyo abesilisa abakule insuku ukuthi yilwane uqobo lwazo baxabene nobuntu yena futhi aphinde avume uma bemthengela utshwala. Ezinye izinto idinga ukuthi ucabange ukuze ngakusasa ungeke ugxeke uNkulunkulu. Sale usuqhubeka kusangakusiza ngani ukubuyela emuva. Okuvela akekho wayekutshela ukuthi kuyoba lula. Kwaphazamisa oseceleni kwakhe emelokhu eyixebula isikhumba. Uthi umphefumulo awunacala inyama enesono futhi yena usezelwe kabusha. Ezama nokuhlehlisa iwashi, umbuzo usuthi kuyini ukufunda ngamaphutha uma isikhathi singeke sisabuyele emuva. Wayishaya kabili ekhuza umkhulu. Uthi ngikubona nikuthakasela ukunconywa amanondla iy'ngane zenu Kanti phela ukuvuma iphutha kwenza iqhawe uma kukhona abangalenzanga. Nongakalenzi akumenzi ngcono uma lingakashoni ilanga. Kanti nawe akwenza imbokodo eqotho ukukhulisa ingane wedwa ngoba vele phela wawungathunywanga. Nginokuyifisa ngifile. Pho-ke ufa kanjani isibili uma kwasekuqaleni ungaphilanga? Kokunye nginokufisa ngazi ukuthi angizalwanga noma ngihambe ngiyoqala phansi komunye umhlaba kodwa nalolu lwazi olungaka. Ngifisa ukuthi ngelinye ilanga mangingena esitolo ngithathe nginganaki ngoba ngizobe senginemali. Mina nawe sicabanga ngokufana usho manginamanga. Lokho kuwubufakazi bokuthi umqondo unamandla ngendlela eyisimanga. Pho uvuma kanjani ukuhlulwa impilo uma unesikhala esiyingozi kangaka? Ukuze ugweme amacala nezindaba, Ungaphumi endlini uma ungazi ukuthi uyaphi, lokho akube isifundo sokuqala. Esukume ehlala phansi umntakamkhulu asukume ahlale phansi. Wathi okubalulekile kuwe uwena, okunye nokunye ungakunaki. Lezi zimo zizokuqinisa bekumele zikufikele. Khumbula phela ukuthi kuba wayengekho uSathane ngaba niwazi amandla aMvelinqangi. Basazokugibela ekhanda-ke. Kumele liqine ukhakhayi. Umncedi.